Bilona uzowenziwa kahle mase sisuthi sonke. Yazi ngiyabona wonke umuntu ngathi ujabule ngempela. Ayikhulekana ngeke ngibe mude. Uthi uJamela simenzele nomcimbi wokumnikeza igama laseKhweni. Ngichaza ukuthini ngalokho? Umakoti omusha mezwe emndenini waseKhweni kumele shishe igama lakhe. Manje yingakho ke igama laThunja kumele lishintshe kulo mcimbi. Uthini njalo Ndaro? Singayinika indodakazi yakhe igama elisha. Awuna nkinga. Mina Rambaji, indodakazi yami sekuyakho manje. Ningawenza wonke amasiko enu, ngeke sibe nankinga. Ngabe senilicabangile igama laThunja elisha? Uzolazi. Iba nesiteke nje wena. Wonke umuntu manje fanele ahambe yohle. Kodwa nidle nishiye phela. Ngoba sazodla uswidi phela ngomcimbi oqamba uThunja. Niyezwana? Asambeni. Kwenzakalani futhi la? Lila nkinga ngampela igama elithi Thunja. Kungani kumele uthi lishintshe? Kungani ngampela benzela indodakazi yami uzungu olunye emva kolunye? uThunja phela ufana nenyoni. Wayengadalelanga ukuhlale okweni njengenkuni. Ngelinye ilanga uThunja uzondiza. uSiddharth yomnika amaphika amakhulu andise. Bengikuthokozele kodwa ukubona lokho. Kodwa ngoba sengibabonile abakaSarnobet ukuthi banempakamo. Ngizoba nquma lolu goqolo lomsila olubaphaphisa njengemfene. Akubantu laba zilwana uqobo. Ngizokwenza konke okumele ngikwenze ukuze ngikhiphe uThunja kulomgogo abambeke kuwo. Kumnyama kobufa. uThunja yena kalibhadi kwaSarnobet. Imilungiselelo uhambe kahle ngempela. Sijabulile. uArchie umfowethu wonke umuntu. Wonke umuntu ujabule kakhulu. Hey. Nasi lesilima. Asimfundise isifundo, ya? Ramo kaka. Yini? Khona kudingayo? Uyapi? Ngiyobheka ukuthi idlile ingane zakithi. Bakhohle lapho. Unake mina. Wena bekuthiwa mele unakekele mina. Yakhumbula? Yeah. Kodwa ngizohamba ngibuye manje. Ngizokwazi kanjani ukuthi uzobuya? Mawukhetha ukubaleka njengonyoko. Waqaphela amagama akho sesizwe. Hlonipha ngobuvakashela ngaloko lokho. Uzongenzani? Kuze kube umshado isisebenzi sami ngakukhohle lokho. Asam, uyongigeza. Kumele ngigeze makuphela umcimbi. Asam. Awufuni ukusebenza? Awufuni ukusebenza? Kulungile. Ngizomtshela umkhwe wami. Isebenze sikanjani singafuni ukusebenza. Asambe. Ngizogeza mina. Hey. Ngakhohle umhlani wami. Manje hlikihla amathanga. Hey. Awukafaka insipho ekhanda. Awungizwa yini? Insipho ekhanda.
sengena emehlweni. Awuboni yini? Satya, ziyakhala lapho. Siyabona bayageza. Yena athi kuzomela sigezeke kusasa. Khona sofana nawe. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on Yours Truly zizonke sisonke DSTV channel 169.